Uma kukhondolo lolu ngiyalivala namhlanje. Sengihlale kakhulu ekukhanyeni ngoba ngisaba ukugqama kwami nokukhanya kwami ebumnyameni. Sengiwahlehlele kaningi amathuba empumelelo esefikile egameni lokuthi ngidedele ontanga. Kodwa bathi bangaphumelela bese beyabuya bezongihleka bangitshela ezinhlamvini zamehlo ukuthi isichaka siyohlezi isichaka. Sengigodle kaningi ukudla kwendlebe ekubeni ngibona kahle ukuthi isizwe sethu silambile egameni lokusaba. Kodwa ngimangala vele sinazo ndoda manje usho ugogo ubantu ya ke ugogo usayanga semasemini malungi. Okay. Oh yeah, no ngizwa kahle mshanami. Kodwa wena ko right. Hayi ngoba kusavuka umuntu usalala aphinda avuka ngibone inkinga. Hayi kungcono mshanami, kungcono. Angibheke amalume ukuthi lapho ngiphathele ngoba uqhamuka sedolobheni. Hawu. Mshanami. Sorry mshanami. Sorry. Izinto njengamanje azahlangana. Umsebenzi ungiphelele. Selokube khona iCovid-19 nje. Imvalo yoba khona umtapo. Bashisa bashisa ifenti lapho ngisebenza khona. Bazama ngabelungu recover. Kodwa bangarecovereka baqale basehlisela amaholo 50%. Sekubezelelwa kodwa washo ukuthi state umonakalo omkhulu owenzekile. Kwaze baqede besidelize mshanami. So nje kunzima. Kuhlanganisile kodwa nginethemba lokuthi izinto ezihlangana. Izinto ezibe right. Njengamanje ngisabuyile nje kusikhashana kusekhanda. Kodwa ngiyathemba ukuthi ngizothola mshana. Sibuye sibe right futhi. Ngizophakela ngisabhizi. Hayibo uthulile la ngane iyacela. Ilambini, phela ingane ukudla la. Kufanele nefone wena. Ngizoyiphayela ingane ngisabhiza ngane la ifoni. Hayibo phela ingane. Hapa suka ngizoyiphayela. Usithi uba bhizi kwakhe efonini sihlangana lapha nalokho. Bahleli bazuka thulile. Hayi msale kungiqebhana eninkinga yenu nobabili nini uthe jwayela lo ma hayi thulani msale kunibanga umsindo kodwa jwayela wena thulile ke uchaze kahle ke mama ubaba lengane omahle kanti wenze njani ngoba phela ngina ilozi akuzakhipha mali esonto kwenzekani ngale ngane ma ubaba mahle usanenkinga yani inkinga akakasebenzi unenkinga umsebenzi kodwa uzoyikhipha imali engane nizophanda njengendoda uyazi khona le ngane enamanabukeni ayinabisi ayinansipho ekwasha ake umtshela zami ntombi akazami ngeke phela ingane lokho yondlo obhazuka bephethe plastic njalo ntambama akazami na ingane senkingeni njengoba kuphatha thina la ekhaya sikhathele wena thulile sikhathele akondla nengane yakho manje uma ayidana endlane engane yakho sikhathele hayi akawuthuli nawe hayi mshiye nje lo muntu nawe uyathanda mshiye thulile mina uqinisele ma ukuthi kumele uyibonele kunenisonto ingane yakho la mshanami waze ngafa indlala kodwa khona ukudla khona la ngaphakathi We kuyabheda malume. Chaza ukuthini mshana?
Uyubona nje malume isimo siyabheda la ekhaya. Yazi nje nathi umuntu usehleze phela njalo ngithi uyocela umakhelwane. Siyanana njengoba nogogo ehambile kuseni uyozama khona nje. Siphila ngokunana nje la ekhaya kunzima. Ish. Yes. Kunzima phela manje. Impilo ephilayo yikho nzima. Impilo yokunana. Kunzima. Ngiphatha ngami ngibona nje. Awukho right, awukho kule moto engifunayo kanti indaba. Kodwa yedwa ezokhipha kulesi stress lesi. Ukuthi nje uphuma uphele eduze baba Mahleke. Uzobathola abantu abazokunakekela, abantu abazoyindla ingane yakho. Phuma uphele nje kuyena uhlukane naye. Umuhle wena uzobathola abantu abangcono. Kodwa sisiwami. Angeke uzu-understand. Ubaba Mahle mina nasizwa kude kabi. Futhi nje okokuqala baba wengane yami. Okwesibili umuntu bese ngakho ikusasa naye. Angiboni nje ukuthi ngaphuma kuyena. Kalula nje futhi ngiyamazi mina baba Mahle. Uzothola umsebenzi, siphinde la siphuma khona impilo besiphila. Ngiyamazi futhi ngiyamthemba. Futhi uzozama nje ukuthi umndeni wami upholise noma ayiphola kancane. Ethenge zonke izinto ezishoya, manabukeni ubisi ngiyabona mayikhala ngalo. Kodwa baba Mahle yena ngiyamthemba mina. Angithi kugayibona into engisho. Hayi, ngisazi-ke ngeke angisazi mele ngithini phela manje. Hayi ngeke bo. Hayi. Kuku. Hayi. God Slaves Entertainment. Sekaningi mina ngibekezele ngizama ukubona impumelelo kodwa le ndlela icwela ameva yenda liqiniso Sekaningi mina ngibekezele ngizama ukubona impumelelo kodwa inhliziyo iphukile mama wempumelelo mina Bengicela ukubona isithombe sakho Iphelile iminyaka ngiqonqoza ukho umnyakazo Mfisa ukubona ikhaya lijabule Bengisacela ukubona impumelelo God Slaves Entertainment. Sekaningi mina ngibekezele ngizama ukubona impumelelo kodwa le ndlela icwela ameva Baba la,
Ubizi baba amahle ize no amahle. Okay, ngiyeza. Man ungiboleke ingane noma amahle kuyibona. Asithembe ukuthi lo ngane izobuya namanabukeni nobisi nemali yokuthenga insipho. Awumaka bahle ngazajabula unibona bahle ngazajabula yazi yazi nje mase ngibona nina vele ngizisa sengiphelele umndeni wami nami sihlangene bese nikhumbulile kakhulu ngiyajabula unibona ngithemba ujabule nawe Ngijabule uthi baba uthi siphathelene mbuzi manje siphathelene baba wakhe ngiyaxolisa sento sami okwamanje ngiyahlanganisa kodwa akukho kuhlanganayo selokhu kube ne-corona kwaba nomtapo lapho engisebenza khona bazama ukurecover akurecoveki so bathatha isinqumo sokuthi besixoshe emsebenzini bathe bazifonela kodwa kuyabukeka sengathi ngeke basifonela kodwa ikhona ezinye indawo engizama ukuzola isimo sami ngiyathembisa basekuhlangene uzobona ngami isimo sami please cela ngibekezelele waze wangiqhatha noma kodwa bemele uzame nje baba wakhe noma nje nendoda noma inabukeni nje kuphela ke bekuzoba ngcono uyazi uma uzongibulala ngoba ngafana nalutho nje endlini uma yena isimo sami kodwa ngicela uzame ukunderstand isimo hayi ngoba nami ngingathanda ingane ingane yami le ngiyithanda uyazi isondle wensikhipha njalo 2000 ngikhipha njalo ngenyanga kodwa ngoba kusabheda manje okwesikhashana lokho kusodlula isimo ngicela ngibekezelele please kodwa bemele uzame nje njengobaba wakhe uphathe noma inabukeni nje kuphela ngiboleka yena bye. Sengifikile ma. Apha manje ubukele lokho bisi. Hawu ma, anganingichaze nje ukuthi baba wakhe usalokhu uzangisaphela umsebenzi aliyona. Sonke lesikhathi ngeke phela ngeke sisikhathele lengane ngikhathele mina. Ngikhathele. Ngondledile sengondlela ngane manje. Sanenkinga umsebenzi. Ngeke u50 qha. Uphantani. Sahlule kule nto. Hayibo Thulile, hayibo. Amukela ukuthi sahlule kusoqala sokugcina. Ikwahle bhazuka kusona. Hayibo Thulile. Asihlule ogoqo nje lensipho lilodwa. Avele ushare into yakho suka. Noma u20 nje ukuthenga insipho izowasha ngale ngane. Hawu ma uzozama ukusuka umsebenzi. Ngiyala ngiyaphika. Ngeke Thulile ngesimele lento. Xobo. Khotha lento yakho wena. Khotha lesisahlulana sakho lesi. Sawona bhuti. Yebo ingane. Ngiyaphila nami. Yazi bengidinga usizo lakho lami. Yeah. Mhlambe noma yini nje onganginikeza wona la. Umsebenzi omncane engawenza la egcekeni noma entsimini. Mase mhlambe ukho into encane ongipha yona. Ngiyacela bafu.
Awukuyabheda njengamanje bethi iyabheda umsebenzi njengamanje isikhathi sekukhale bese khona umsebenzi awukho njengamanje lebheda ngempela. Ish. Abafu. Nomuntu oncane nje. Awukuyabheda kusemnyama ngempela njengamanje semnyama ngempela. Okay, bafu. Nolungile. Sabenza. Kancane bafuya. Embe ngacabanga ukuthi ikhona la ngabheka khona mhlawumbe ngathi bambe khona. Ngabonga khona, ngabonga khona. Yeah. Okay. Angiyabonga bafu. Yeah. Uyabe kuhle igcwele kanjani? Nibona lapha. Ungakwazi kule ikhaya. Wiya, okay, bana igcwele kule ikhaya. Wiya, igcwele kule ikhaya. Ya, right. Naphezulu la. Nangizodonsa unashaya ke bo? Okay, ngoba ngiphethe iceleni. Awushayela la. Shu. Yini kuzojani kanami? Uyazi baba engane yami ukuthi usaphele lo msebenzi. Manje uma uyathetha ufuna amanapukeni, ubisi nani yabo leyo. Manje usanenkinga umsebenzi. Hayibo. Manje mina abantu bakini nafethu. Shiya nje lo mfana lo. Akudla ingane uzondlela ba. Uzondlela ba lo ngane le. Awumntana ubaba wakho usanenkinga ngiyazozama indoda leya. Uhlulwa yini ukuzama njengamanje? Azami. Ingane sokolesikhathi igqokani idlani. Hayibo umsuka ngathi bakini wena. Uma manje kufanele enze ingane futhi ubushiye lento le ngoba phela isebenzi shi qhubele phambili. Oqala nosamncane kahle. Lo dlala umuntu ekumisela impilo yakho lana. Nganami nawe futhi uvumelana nabo. Ngeke ngane ngeke uvumelana bakini. Uma kukhondolo lolu ngiyalivala namhlanje. Sengihlale kakhulu ekukhanyeni ngoba ngisaba ukugqama kwami nokukhanya kwami ebumnyameni. Sengwahlehlele kaningi amathuba empumelelo esefikile egameni lokuthi ngidedele ontanga. Kodwa bathi bangaphumelela bese beyabuya bezongihleka bangitshela ezinhlamvini zamehlo ukuthi isichaka siyohlezi isichaka. Sengigodle kaningi ukudla kwendlebe ekubeni ngibona kahle ukuthi isizwe sethu silambile egameni lokusaba. Kodwa ngimangala vele thina zothamlilo sinjalo okuzosiphumelelisa noma okuzosithuthukisa siyaye sikusabe. Kodwa uma kukhondolo lolu ngiyafunga namhlanje ngiyalivala ngoba mina sengihlale kakhulu ekukhanyeni ngoba ngisaba ukugqama kwami nokukhanya kwami ebumnyameni. Ungizwe kahle ngane kwethu nami angikho msulu. Mina sengisidumaze kaningi izinkondlo zami ngizibhala ngiphindelela kodwa ngazihayi egameni lokusaba. Ngiyaphinda ngithi uma kukhondolo lolu ngiyalivala namhlanje. Le nkondlo ngifuna ifike nala engakaze ngafika khona mina ifike iqaqe izingqondo zendle emnyama isisusa ukusaba ebesishiya ukukhanya. Uma kukhondolo lolu ngiyalivala namhlanje. Sengihlale kakhulu ekukhanyeni ngoba ngisaba ukugqama kwami nokukhanya kwami ebumnyameni. Sengwahlehlele kaningi. Hayi bafa. Insimi leya sengivele ngayithatha ngayibhekisa le. Sengiqedile. Okay baba, sisebenza yakho. Yeah, bafa.
kunamali enginayo le uyayithatha noma uyayiyeka. Ngiyabonga. Sabe kahle. Uyazi mnganami? Kade ngiqaba lento ade uyisho lapha kade sithetha. Engijabulisa ukuzwa lokho usicabangisile lento ade ngitshela yona. Kodwa mngana kulula ngobusho. Angilula kanjani mngani? Ingane yami sekhula phandle kwababa nje. Sekuyimina nje umzalwa yokuphela. Hayibo mngani, musuka ngabantu bakini. Bafike bondla wena. Baphinde sebekondlela ingane yakho futhi. Hayi musuganga mngani. Ngeke. Inkinga ngizo understand mnganami. Serious. Ikhaya. Ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Ngiwahambile amazwe ngawubona umhlaba ngawubona konke nabangani. Ngiwahambile amazwe ngawubona umhlaba ngawubona konke nabangani. Kodwa ayikho into enkulu okudlula ikhaya. Makhumalo. Usuze wabuya le nsimini phela ngifikile la umshana ngitshela ukuthi awukho sawubambe indimi zinabantu. Sizabuya. Ngibuyile mntana. Hayi kungcono Makhumalo. Ngiyajabula ngikubona kahle kasithi ngakugcina. Cha nami ngiyajabula igcine singcina ngifikile ekhaya. Njengoba ngishilo nje ukuthi ngihleze ngithi kuba khona nje isikhashana njengoba ngikutshelile ukuthi umsebenzi ongiphelele lapha. Kodwa ngiyathemba kuzohlangana. Manje usho Makhumalo lo. Lombila lo. Ukhona ubhontshisi odliwa nawo. Awukho mntana mbhontshisi. Sizozidla nje zinje. Eish. Imali ngekho. Ya, labo sitwakho zakubona bathe imali ayikho. Uyositholakala ipheleni kwenyanga. Ibiza nje simhlophe nje. Sisho zamanzi khona. Slaves Entertainment.